Setshenzwa ngafike lapha ngaqova ukhonkolo ngaqova lo khonkolo ngezinyawo ngabize nginsizwa yakasiko ngathi awuzohlanganisa ukhonkolo sibani angathi uhlaba kahle ukhonkolo sawuhlaba lo khonkolo uma sengike ekhaya ufika ubaba wasendlini enkulu udalasile ufake impahla engengizwa ufake le bheshu lami engigqoka mangesa kakhulu uthi mfana wami njengoba kade uqova ukhonkolo lapha ngezinyawo ubukhipha mina kade ngafa ngaboshwa mina ngashaya abazali ekhaya ngashaya abantu abangafanele kodwa khathi ngikhuluma naye lo angimazi ngamehlo enyama washaya abazali bakhe washaya abazali ekhaya emndenini nje wayekhoza ukushaya into esazi ukuthi ilungiswa ngenduku uthi ngikhishiwe-ke manje nje uthi kubalulekile ukuyosebenza la ukuyosebenza efoundation nje emzini kaShembe kubaluleke kakhulu ngoba khona lo mzi la emampondweni kubaluleke kakhulu ukuthi nombani ahambe ofika awunikela ngezithukuthuku ngoba ukunikela ngezithukuthuku kungaphezulu ukunikela ngemali kufana nokunikela ngesilwane yabo uma unikela ngesilwane mina la ekhaya ngake ngathi ngiyonikela ngo-2014 hayi 2013 ngiyonikela ku-July 1 kwakusekhona lo mshumane wakuthiwa ulithuli yabo ikhehla lela besiphathi lathi ngathi ngifika ngiyonikela la latona hayi yimi ungayifaki le mali ithi mina mshumane ngalinda ukuthi kwenze njani ngoba abantu banikela uthi wena abantu bakini abasekhaya bomakho bazawufuna lo mnikelo onikela abafuna iy'mbuzi wathi kufuneka imbuzi ey'nhlanu uzothembuza ezasekhaya bomakho nezakini ezasekhaya bomakho nezakini angazi noma sengiziqedileni kodwa sengike nganikela ngezimbuzi izikhawu zambili manginikela ngezimbuzi-ke anginikeleli isayidi elilodwa ngiyathembuza ikhabo mana bakithi bangijela imali yami kodwa sekade ngagcina kwathi lapho ngo-2013 kwaku-2012 kwathi ngo-2013 sathola umsebenzi ePinetown eWestmead uNyazi liqala ukuya ecourt ngangihlela esitimeleni kanje insizwa yamavimbela iphethe inkonzo ngangena la uNyazi lo inyanga ezulu ngingalele ngangifumbethe izandla kanje libonwa yimi kuphela esitimeleni sePinetown lafikela ngivula izandla liphethe ihostiki nomjivo omnyama la ulight blue cishe kube njengelokuzana kodwa okudimile lathi lona ziphi imbuzi engathi ngiyasifuna usuyasebenza phela lo lathi namhlanje siye enkantolo lishaya phansi ngehostiki kodwa kuyinyanga ezulu shaya phansi ngehostiki ithi siye enkantolo namhlanje ngihleli inkosi insizwa yamavimbela yehle inyuka ngehle umzimba ubani ake ngazama ngonikela kodwa kade ngingagcina ukunikela nangesikhathi uNyazi belize ngakithi efoundation ngihlulekile ukuthola imbuzi esibayeni engase ngiyonikela ngakho share angazi-ke noma ukulahlwa yini noma yini ngoba kuyenzeka into ehle uyibona ifanele wena kanti into ehle ifanele ushare eyi kunzima uyabona nje ukunikela ngesilwane kwenza ukuthi akekho umuntu osalayo ngoba uthathwa isiboya sembuzi kube umuntu ngoba umuntu uma ekholwa akakholelwa indlu yakwabo ukholelwa isizwe sakubo ubuNazaretha ukhethwa imindeni yakini ivote ukuthi ukuze singene ezulwini laShembe sizawungena kanjani ubani ozoba nesibindi ozoyimela leya mthetho kaShembe esizongena ngayizulu ngoba ukona komuntu oyiNazaretha kuphuma imindeni yakubo engene ngayo eyi kunzima ukukholwa eyi yebo manje yabona njengomnyaka khona ubaba wakwahamba ongento umhlangano ngapensa nje ngasala mina endlini kwadlula 2 days kwakumhlangano kaJulayi ababona lapha ebuhleni bahleli phansi kwesihlahla lapha ngasesangweni ubona abantu bakithi bakubona hayi sihlalo asilinde lo mfana esamkhetha lo vunulayo ngesingene nalo makhona futhi kubalulekile ukuvunula lokho ukuvunula vele yona into esayizela la uma uvunula esabatheni abantu bakini banamathi babambelele enjobeni nasebheshini moya esabatheni yabo ngavuka ekuseni ngaphansi kwaleso sihlahla ngafike ngathandaza ngaqoba ingunga ngena ngaphakathi yabo
Bathi asihlale la silinde lo bathi vunulayo. asilinde lo vunulayo. Wena uhleli nje ngoba uthemba ukuthi umfowenu Ngithi uyile. umfowethu uyile. Uma kunesizathu esizodala ukuthi ungayi emhlanganweni, ekhaya ningayi emhlanganweni, kufanele ishise iphepha nisho ukuthi usibanibani nosibanibani akayi emhlanganweni ngesizathu esithile. Kodwa kungabi isizathu sokucasha, kube isizathu esingempela esiphathekayo. Bese nisho ukuthi bambelelani nangosibani, hlanganisa imali nikhethe noma ingane. Bambelelani nangosibanibani. Niyongena ngayo. Ngoba thina sibanjwe u1 no2 kodwa kube khona umuntu ophumayo oyongenza umhlangano. Ngoba manje ningakwenzanga lokho dala inkinga. Kodwa ngidwebela kuleli lokuthi asilinde lo ovunulayo. Yeah. Okusho ukuthi kukhona ukuthi ube yiNazaretha nje kanti uyaphelezela. Yeah, wena ubone kini ubuNazaretha bubuhle. Wasiyabulandela kodwa khona umuntu okhethile. Ibona le. Ngiyezwa. Khona umuntu okhethiwe la ekhaya ukuthi akabe yiNazaretha. Umenze kahle bazomlandela emndenini belandela yena. Yabo. Cha, ngiyayizwa lento Mr Ncama. Ifakazela into ekuyenzeka ekhaya ngo2016 sizoshadisa ukhokho. Kwafika omama balesine sekukhuluma oyedwa kubona. Uthi ngithe ngilele ngazibona ngingena kulo round lo. Ngashona esililini sethu. Mangifica kunekhehla sahlala theze kuzoqala inkonzo ngase ngithi leli khehla hayi baba cela uwele uye ngaphesheya esililini senu. Lithi leli khehla hayi mntanami angeke ngiwele mina ngiye kulezi silili. Into edala ngihlale la ingoba lezi ingane ezongishadisa zingibhincisanga. Umuntu ongabhincile uyafana nomfazi ngale kwelizayo. Manje ngeke ngikwazi ukuwela mina ngiye ngale nginje. Okwaphoqa ukuthi kufanele kuze kiwe ebuhleni kuyothenga imvunulo yasemoyeni. Hayi imvunulo kuyenzeka umuntu aye ethempelini enayo imvunulo nami kuyenzeka kodwa kusokukudelela. Mangibala nje kulonyaka alikho isabathe engingalivunulanga. Sokukudelela. Ebengikhona ngala likho. Ileli lokuqala la July ngoba bekushoniwe angiyanga esontweni. Bengihlele ekhaya. Ufana no23 awukho. Yeah. Ingathi anguvunulanga. Lezo nkonzo nje zombini u23 yisabatha umgogodla walezi nkonzo. Wala ekhaya nomsamo.